zingakanani nobekeze Ngomisitha zami zingakanani nobekeze Yobekezela Sanibonani ugogo umsele kulo okhulumayo niyamazi uhleze nithulela indaba ezimnandi njalo nithanda nenifisa ukuthi nizilalele njalo mangabe izikhuluma ugogo umsele namhlanje engizokhuluma ngako ngoba kunabantu abaningi abaye bafise ukuthi bazi ukuthi ugogo umsele utholakala kuphi uhlalaphi mhlambe kanjani abanye abantu bafona bakude bazi bayikhalele bathi gogo ngabe kungcono kube kuthiwa mhlambe useduzana manje abantu ngokuthi mhlasimbe mina angibhalile ukuchaza ukuthi ngihlala kuphi nendawo ngithi ke cha namhlanje anginazise ukuthi ngikuphi ukuze umuntu uma efona engakwazi ukuthi angaphumelela azi ukuthi cha uzofona nje uzokwazi ukuthi aphumelele noma mhlawumbe uzoyakha iplan ethize ukuthi akwazi ukuthi axhumane nami kodwa sevele azi ukuthi ngikuphi namhlanje ikona ke bengifuna ukuthi nginazise kona ngoba isikhathi esiningi abantu abafonayo bakude bako Cape Town eGoli Mpompo uyayibona leyo angali ukubasiza labo bantu abakude ngiyethanda futhi nginesifiso esikhulu sokubasiza futhi ngizowasiza nabo kodwa engifisa nengicabangayo ukuthi kulabantu abasuke bekude mhlambe koGoli sebaningi kakhulu abantu eGoli bengidinga ukuthi sengathi ngingakwazi ukubasiza mhlambe bona bangakha iplan ethize yokuthi mhlambe babe nendawo la ngiyokwazi mina ukuthi ngifikele khona bese ngiyakwazi ukuthi ngibasizele khona kodwa hayi oyedwa ngeke ngikwazi ukusuka la eThekwini ngihambe ngiyosiza umuntu oyedwa ababili abawu5 kungcono mhlambe kuthiwa kusukela la ko10 kunyuka kuyaphezulu ko15 kodwa uma bedinga into engazokwazi ukuyithumela ifike kubona njengokuthi mhlawumbe umuntu uyageza njengokuthi umuntu ufuna ukususa isilwane ngoba isilwane akwazi ukuyisusela wena njengokuthi futhi ufuna ukubethelelwa ngeke futhi ukwazi ukuyibethelela wena ingakho ngithi ke fanele abantu bahlangane mhlawumbe azazi okay inkinga ile nkinga esihlangene ngayo la ime kanje kusho ukuthi uma efika lo gogo iyona into azobhekana nayo la ngoba lezi ezinye izinto ngakwazi ukuthi umuthi mawusushilo ngikuthumelele umuthi ungitshela ukuthi cha ngihlala endaweni ethize uphepho wami okhona usendaweni ethile ngikuthumelele lapho kodwa uma ukuthi ke kufanele kuyobethela ngeke ngikwazi ukuthumela umuthi obethela nawe uyabona ngoba kufanele kwenze mina qobo isiqu sami ukuze ngikwazi ukuthi nawe uyethembe leyo nto esuke iyenzeka kulowo muzi wakho ngoba uma sengifikile ngizobethela fanele ngibethele ngempela ngibethelela ukuthi usalubona ukuthi cha kwenisetshenziswe la ekhaya yenziwe umsebenzi kusala bekhona izinto ezozibona ezubehluko ezoba umehluko kulesikhathi kade ungenze lutho ukuthi manje kukhona esengikwenzile ingakho ngithi cha ningaxoxa noma mhlambe manje ngitshela mina ngithi cha kokumsele kusinayo indawo endaweni ethize bese nacha ake nihlanganeke ngibone ukuthi mhlambe nibangaki ukuze ngikwazi ukufika lapho ngakwazi ukufika uma kukhona nje ozojoyina ucha mina nginayo indawo ngafikela kwami bakhona abantu bangaka abakudingayo la ngingasuka ke la ngihambe ngize lapho ke ngikwazi ukuzonisiza nginisizele lapho ke bese kube ukuthi ke ngizosuka ke bese ngiyabuya ke uyabona ngoba ngeke ngisukele umuntu oyedwa ngoba uma ngingasukela umuntu oyedwa kungenza ukuthi lokho ngibize ka ngibize ngoba phela ngigibelile niyazi ngisuke eThekwini uye eGoli ukuthi kuyabiza uyayibona leyo nto uyabiza kakhulu kusuke eThekwini eGoli uyabiza futhi ngingazohamba ngetekisi iyalibazisa kusho ukuthi ngahamba usuku lonke endleleni amanye ama-customer ami eze ekhaya angangifici mina ekhaya kanti kumele bangifite bonke ekhaya abantu abangidingayo ingakho kumele uma ngabe kusho ukuthi ngizoza lapho ngize nibaningi kuze ngazi ukuthi ngihlaba indiza la ngiyafika eGoli 1 hour ngiyasebenza mhlambe 2 days ngibatshelile abantu bami ngapho ukuthi thabo ngizobe ngekho ngosuku othize lo 2 days ngizobe ngekho ngaso okay nizofika nonke nginisebenze nginiqede bese ngibuyele emuva ngoba nasemuva ngizobe ngilindiwe kukhona ngisho abasuke besuka kude mhlambe bebengazibanga ukuthi angikho angizobafika sebehlele ekhaya sebenikwe ngisho indlu yokulala sebengilindile begedela ukuthi uma ngifika nje bafike babe phambili kubantu abazobe befika belandela ngemuva niyayibona leyo
iyona nto ke lonto eyinkinga eke ngikwazi ngihambe into yedwa. Yebo baningi impela kodwa kufanele ngibazi lebe khona ngandawonye lapha ngizokwazi ukuthi mina ngifikele khona ngoba mina ukusebenzela kwami njengempela ngila eThekwini anginayo indawo eseGoli kodwa indawo inini engizohlela indawo ukuthi ngikwazi ukufika eGoli. Yonke indawo la ngikwazi ukuthi nibe khona kodwa nibe baningi kuzohlela nini ukuthi ugogo simdinga nini ukuthi afike bese niyasho bese nami ngiyahlela ngibemezele ngitshela abantu bami ukuthi abazi ngosuku oluthize ngizobe ngingekho. Sengithi ke angazi ukuthi ukuhlala nje kwami njengempela la ngizinze khona lapha ngisebenzela khona ngiseThekwini endaweni yaseMgababa la ngikhona lapha ngisebenzela khona. Manje ke njengoba ngisebenzela lana ke ngokuzwela ke labantu laba bakhala ngokuthi bakude kanjani bona ke bazokwakha amaplan ukuthi ugogo uMseleka asondele eduzane nabo. Ngakho konke ke ngoba inamba yami ikhona nizokuthola kumina ningifonelile nina nizofona mina ngikuphendula ukuthi cha sizomisa kanjani nani sikhuluma nani. Ngoba ngale kwaloko okusho ukuthi iplan ayikho mhlambe ngaze kube into ongayithola ngonyaka ozayo ugogo uMseleka mhlambe koGoli eseplanile mhlambe wathola nendawo. Uyibona lonto ke wena ujahile umuntu wesilwane umuntu izinto ezithize ofuna ukuyisusa kuwena. Owanini unyaka ozayo futhi lo ngingazi okwazi nokuthi yipi yona inyanga kanti wena uma udecide nje cha ngenyanga ezayo ngedate ethize sizobe sesihlangene sonke sinale nkinga le. Ngoba nami mase kukhona oshithi indawo ikhona sekuzothi makukhona ofana bese ngiyasho ukuthi ikhona indawo engiyitholile endaweni ethizeni ngiyoya hamba ngiye khona ngosuku oluthize okusho ukuthi ke sesiyodibana khona sonke ke lapho ke la sengiyofika ngisebenzele khona abantu ke noma mhlambe umuntu uzongitholela nje indawo mhlambe athi ukhona umqasho wemali ethize ngizokutholela wona ukungena kona njalo ufike ufike eGoli usebenzele khona sikwazi nathi ukusizakala ngoba sifuna ukusizakala la eGoli kodwa manje ukude asikwazi ukuthola kalula ziningi izinto eziyinkinga kuthina. Mina nginqabile lutho ayikho into enginqabile ngiyavuma nje lokho elikushoyo ngizovuma ukuthi cha hayi kulungile lokho ngikwenze ngikwamukele ngenhliziyo yami emhlophe ngoba nami nginenhloso yokufisa ukunisiza. Ngifuna ukunisiza ngisizakale angifuni kube khona abantu abanenkinga bekhona odokotela bazo lozonkinga ngoba thina singodokotela phela abalozonkinga ngoba sikwazi uyilapha singodokotela. Ugogo nje uMseleka hayi impela uyiwona amazwi athi unishiya nawo nje namhlanje cha nina nizodecide nini ukuthi nihlela kanjani. Ikona ke benginako namhlanje ngiyabonga kakhulu ukuthi nilalele uhlelo lami nize nikwazi ukuthola konke enikudingayo namhlanje ngendlela enginichazele ngayo nginichazele ngendlela ebonayo ukuthi umuntu usho ukuthi sekukuyena ukuthi uhlela kanjani. Gogo uMseleka uyabonga namhlanje makhosi amakhulu.